UyiNkosi. Jesu Kristu UyiNkosi. Ngiyabingelela obaba bonke phakathi kwethu, omama, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngihamba endleleni kunomhlabeleli oluvukile enhliziyweni yami. Haleluya. Ngidingela konkwami, thatha konke enginakho, ngoba wena Jesu wazi konke ngami. Haleluya. Dumise ongeni, haleluya, egameni likaJesu. Ngumama MaPhiri, haleluya, ethuthukani egameni likaJesu Kristu. Ngiyamthanda kakhulu ubaba uNkulunkulu ngoba wangijabula ngelilanga, haleluya, wangikhipha endaweni engangazi ngaphuma kuzo, haleluya. Bengumama obehamba eyiphuzele ngenandaba, haleluya. Ngimukela uJesu sengikhulile, sengingaka ngica-2012, haleluya. Ngimemukela uJesu ngahamba ngigijima ngenza konke abantwana bami sebekhulile, sekukhona nabazukulu, kodwa ngangazazi ngubani igama lami, haleluya. Ngangenza konke okwakukhona, haleluya. Kuthe ngelinye ilanga uma ngabe sengiphuzile, ngaphuza kakhulu, ngalelo langa ngisho ugologo nganguma uphuza, kodwa ngalelo ngaphuza, haleluya. Ngithe mase ngilele phakathi nentathabusa, kwakhona umuntu wafika kimi wathi vuka uhlabelele. Ngangina 20 years ngagcina esontweni futhi ngangigombezayo, ngahlala 20 years kunezinto ezazingididile kakhulu, kungekho nozayo ukuthi kimi woza angibambe ngesandla angiqondise endleleni. Ngayithathela mina isinqumo sokuthi yabona kunje ngiyaphuza, haleluya. Ngithi mangilele ethi umuntu avuka uhlabelele, ngidaba uphelile, uhlabelele ngithini? Angisazi naye ngoma ezayihatshelelwa emasontweni, haleluya. Ethi ngithi ngihlabelela, Nkosi yami. Khona lapho ngabona sekhona ingane yentombazane imbethe ngomhlobo inansuko kanje nenye ngapha, ngaqala kancane ngathi uthando lwakho yithi nabantu nabo sengimoshile, ngamosha kakhulu ngalona. Akho singiyaxolisa bafowethu, ngicela ukuthi namhlanje ngiyaphenduka. Ngiyofuna la ngizokhonza khona. Bathi mangaphenduka wena sonke singakulalelani, angizalanga ngiphethe ibhola likabili yamina. Ngazalwa nami ngakhuliswa ku-Sunday school njengabantu bonke. Ngashintsha sengimdala ngizobona ngiyahamba. Kwakunentanda lamisiwe ethuthukani, kwangafiki ngisho umsindo wakhona khona. Kodwa uNkulunkulu
wangenza isimanga wakhetha ingane zami embili ezincane zigijima inkonzo ikhonza faith zigijima lezingane zihamba ngithema umdaka ngenxa ngabuza andinina njalo sensonto njalo niyaphi ntamba boma ngazi ngikhonza so bathi mama sesonto zazi ngikhulelela ingane zami zazi ngikhulelela zibambana ngezandla kuma sengizenza izinto ziye phandle zibamba sincane zibambana ngesandla ethandazela mina haleluya ngagijima ngaye lelo tende ngafika khona kunomfundisi wami lapho ethi mina ngangiyisangoma ngasizakala namhla umfundisi ngathi ngihamba endlela njalo ngikhuluma ngathi makusizakala umfundisi wonke akade isangoma washintsha nami ngizoshintsha kusho nami nginamandla okwenza into zenzeke haleluya ngisiza uNkulunkulu ngahamba ngacinga ngaze ngathola ngakhonza uNkulunkulu haleluya namhlanje ngiyambonga uNkulunkulu ngigugile kodwa ngibonga ukuthi ngazana naye ngigugele enkosini haleluya so ngizobonga kakhulu ngibonga amandla kaNkulunkulu ukuthi ungithwalile kwaze kwaba lapha njalo ngihlale ngincinza uma sekuzalwa izikhathi ngithi mina lo Nkosi noma sekukuthi ngincinza mina lo engaplani amaplans ukuthi kuyophuzwa phi kodwa ngiplantshe ukuzoya kuphi enkozweni ngivuka njalo ngikhuleke uNkulunkulu wangenza isimanga njalo ngolwesihlanu ngangiphuza ngitaka ngibhuza wathi bengithatha wathi wena uzokwenza inkinga njalo ngolwesihlanu ngizongolala esontweni uthandaza ukhulekele nawe umusela abanye abantu abebenjengawo bashintshe haleluya njalo ngolwesihlanu ngitholakala ngithole imithalo ngahamba ngenkonzo ngiyolala khona ngiyokhuleka ubusuku bonke nangakusasa kwaze kube isonto haleluya so ngiyabonga uNkulunkulu kakhulu owashintsha impilo yami namhlanje ngeza ngogogo oseyibeni kaNkulunkulu haleluya ngizobonga nje ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen.